Testimony. Angathi menethuba nje asifundise ngalezi zinto. Sikhuleke ebandleni lethu le-Brethren, umuntu onolwazi othe xaxaxa ahlale kube nama-sessions azofundisa ngalolwazi. I remember ukuthi sike saba nobabungesi wa-retire, oyi-magistrate, wayesetshenziswa nomzane kuqala, sisa active ekulaneni izinto, kube ney'hloko ezi-educational ezifundisayo nje, nalapho mhlawumbe ngizolithinta ivesi, but afundise nje ngempilo in general. Lezo zinto babungesi bekwazi ukufundisa nje ngezinto ezithinta umuntu nomthetho, ukuthi nokuthi kwenza njani, ukugwema kanjani ukuthi ungashaywa umthetho umzalwane. Ama-cases afana lawo, ngelinye ilanga kufuneka abantu abanje. She might touch the verse, she might not touch the verse, but afundise nje ukuthi nazi izinto ezikuqashelwa uma uhamba endleleni. Siyabonga kakhulu. Asithathe namabhayibheli ethu, esifunda incwadi yabaseRoma. Isahluko sokuqala. Ngenze kube khona ababe nenhlanhla lama notes nginawo la. Ngiwa-prepare during early hours, amanye wawo, amanye amadala. So angena ngephutha ekopini ebandla. Bawubhekile, bawufundile. So it's going to be somehow a revision. Kufike kumina bazwana ukuthi sibe nesikhathi esimnandi senkonzo yephasika, yekwata lethu lephasika ebesinalo lapha ekhaya. And sabona uNkulunkulu esivezela izimangaliso through the gift of evangelism esiyibone kubazalwane beshintshana from Friday emazweni esikhombisa, umgqibelo especially inkonzweni yabasha, and naSunday inkonzweni besiyiholela babodada. Sabona uNkulunkulu esebenza in our hearts, in our minds, nge-gift ye-evangelism. Hallelujah. One brother said to me, "Hey bazalwane, if bekuya ngokuthi every time kwekusuka umzalwane la bese kwenziwe altar call, I know ebandla labazalwane asiyikhonzanga kakhulu altar call for some reasons. If bekhona every umshumayeli emveni kwezwi lezwi lenkosi uJesu ubizwe altar call, besozuza inqwaba abazalwane." Amen. Kuzoyenza example ngezokuqala nje abakumkhizi, if bakwenziwe altar call, after that many would have come bazinikele enkosini. Sometimes khona into ekuthintayo, but by the time iphela inkonzo esiyabe sithi usathana, hayi, it's one of those things, khohlwa, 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 khohlwa ngempela, kuvala ekugcineni ingasenzeka. So namhlanje bazalwane sithe no, ake sithi pen and paper. Amen. After so many powerful evangelical messages, today let's go to a lesson. Pen and paper. If ungenawo, just listen bazalwane. UNkulunkulu esithatha through this session esoyiqeda masinyane, sinikeze 15 minutes. After that wemo wama ladies esophuma siwadedele thina madoda after that. So I'm going to teach and leave 15 minutes, ama ladies azosala after that. So Romans chapter 1. Kuba ngikwelinye ibandla bengizothi sinama text verse la. But indawo amatekisi asesebenzisi kakhulu ebandleni lethu, but kunama verse abalulekile lengifuna ukuwafunda. Engathi ngamanye amazwi amatekisi la, uverse 1: uPaul, inceku kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo. Nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu alithembisa ngaphambili ngabaprofethi bakhe emibhalweni engcwele mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama. Seqe siye verse 16. Ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, kube insindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki, ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvela kukholweni kuyisa kukholweni. Amen. So amatekisi ngabe ngisho njalo, but we are not using that language la ekhaya kakhulu. The text verse siyafundisa, siya-evangelize. URomans 1 verse 1 bese ba verse 16. NgesiNgisi uverse 1 uthi, "Paul, a bond servant of Christ Jesus, called as an apostle, set apart for the gospel of God." UPaul, inceku kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. First of all, bazalwane bami, let me give you background emfishane ukuthi le ncwadi ibhalwa nguPaul, uyibhalela leli bandla laseRome. Leli bandla laseRome la leli bandla uPaul angaze afinyelele kulona physically, azoma phambi kwalo, futhi ongazange ali-establish. Amabandla amaningi a-establishwe, aqalwe nguPaul kwi-New Testament, but leli akazange afinyelele phambi kwalo. Wafika khona eRome, wafika seyisiboshwa, azange afike uzolifundisa ibandla noma azoliqala. Na uPaul ke, bazalwane, la kwi-New Testament ubhale iy'ncwadi eziningi, ziwu-13 sezizonke. Le ncwadi eziwu-13, kune-possibility ka-14 ekuyincwadi yamaHebheru, onamanje na akekho owazi kahle ukuthi ubani oyibhalile. Some biblical scholars ayaqinisa ukuthi Paul lo bhale le ncwadi. Bazibeke izathu ke abayibekayo ngencwadi yamaHebheru. Abanye bathi, hayi, uPaul mebhala uqala kanje, aphethe kanje, akusiyena. And nevertheless ke uyena obhale i-2/3 ye-New Testament. Ngamazwi, umqulu omningi we-New Testament uvela ekulobeni kwaPaul. Nalena uyilobile yabaseRoma, eyiloba engazange babone, eyiloba engazange afike kubona. Wafika bese isiboshwa, but uyilobe esendaweni yaseCorinth, ebalobela lencwadi. Mayibonga iNkosi. Now la ku-verse 1, bathandekayo, neklasi encane ufuna ukulivusa kuwona, elithi uPaul uzibiza la ngezinto ezimbili. Esezibizele into ezimbili, bese futhi asho ukuthi yini umsebenzi awubizelweyo. Amen. One, uPaul uthi, "Mina Paul ngiyinceku kaKristu Jesu," noma kaKristu Jesu. UPaul lana uzibiza ngani? Ngenceku kaKristu uJesu. NgesiNgisi kuthiwa i-bond servant. Yini i-bond servant? I-bond servant kwakuyisigqila esabe sithengiwe umaster waso thize. Once wasithenga umaster waso, asisebenzise for a certain period kuze kuphele isikhathi sokuba isigqila, abe ngokhululekileyo. Nisekhona, bazalwane? Now bese kufika isikhathi sokuba sekhululekile, omunye umaster amgcine because usebenze kahle. Uthe em-monitor, em-evaluate, em-check, ubona ukuthi, ha, lesigqila sami lesi ngeke sidedele. Noma sekuphelile ukugqila, i-period yokugqila baso, isekhululekile, but ngizomgcina. So ke that is called a bond servant. Umuntu okhululekile, wathengwa umnikazi wakhe, but wafika isikhathi la ekhululeka khona, but ekukhululekeni kwakhe wase eseva umaster wakhe as ngento esibiza ngani? I-bond servant. Umseva ngenxa yesibophezelo sokuthi khona. Mayibongwe iNkosi. Kuba ngelinye ibandla ngathi elaphala ngolwesihlanu. That's very wrong, bazalwane. Akho gazi elaphala ngolwesihlanu. Inkonzo yokukhumbula ukuthi many, many years ago igazi laphala esiphambanweni. Kodwa kwamanye amabandla kuvele bengathi into eyenzeka manje. Baze bakhala omama bathi nange nangekhuphuka manje izifundiso zabazali ezinto esidlule kuzona. Laphalala 22,000 years ago. But we now, as abazalwane, remember those days. Now, when Paul opens this thing ethi, "I'm a bond servant," isikhumbuza le nkonzo esivela kuyona. Nathi, amen, we are bond servants. Ungena kwethu enkonzweni yobuKristu, singene ngesibophezelo sokuthi no matter what, amen, we are servants. And not just servants, bond servants. Sibophezekile ngegazi ela leli gazi, bazalwane, aliphilelanga yize. Amen. Ngamanye amazwi, uma ushiya uKristu uchezuka endleleni, you are saying, "Ah, it was a waste." Amen. Leli gazi lachitheka esiphambanweni was ini? I-waste. Bana kubiza ukuthi sizibophezele, bazalwane. Eh, mamkheso ukufakaza. Le nto yasengikhipha ngale mama Sunday school, bazalwane. Ukufakaza. The reason why I'm saying this, lezi story lezi ngize ngithi cisha manje yazilandela TV. Wele story zemishado yonke le ayithishwa ngamuntu ke le nkulumo le, but it was so powerful. Ngixoxa. So I am saying, bazalwane, as abazalwane, we are servants of Christ Jesus. I want to emphasize this thing, bazalwane. Siyizinceku. I know ukuthi kune-tendency ukuthi kuthiwe ubaba uphezwe izinceku. Oh, ubaba uDlamini izinceku. Khethela abathize kuthiwe izinceku. We are servants. The moment wamukela iNkosi uJesu, you become a servant. More than a servant, a bond servant. Ngamazwi ubophekile. Amen. Uthi leli gazi elaphala esiphambanweni, uma ngichezuka emthethweni walo, ngithi ngamanye amazwi lizeleze. Ngiyinceku, ngiyisebenzi, ngiyazikhandla because of Christ Jesus that esiphambanweni. I am a bond servant. Amen. So singakhohlwa lokho. Khohlwa sinyenyezo sathane ebusuku msokwenza sami ngane yami ayina ukuthi you're matured enough. Senyenyezo sathane ebusuku enyezela phethu ebusuku. Remember ukuthi hayi, ngeke lento kasathane ngiyenze because ngini mina, I'm a bond servant. Amen. Ngiyisigqila esikhululekile. Nezo ndawo zalona. Ngiyini, bazalwane? Ngiyisigqila kodwa esinjani? Esikhululekile because of the blood of Christ Jesus. Mayibongwe iNkosi. Number 2. Ngeso number 1 lo ku verse 1. Number 2 uthi uPaul, uyini uPaul? Nasifunde futhi. Paul, inceku kaKristu Jesu, esithewini bond servant, umpostoli obiziweyo. Mayibonge iNkosi. Oyeqala ke inkathazo ke manje leli gama. Belula lela servant. Eleli ke ngisusa inkathazo ke manje. Number 2, yini uPaul? Umpostoli onjani? Obiziweyo. What does it mean, bazalwane? Umpostoli obiziweyo, obizwe umzalwane, inceku kaNkulunkulu ebizwe inkosi uJesu. Wayeseyithuma with clear instruction. The word apostle comes from the Greek word apostolos. Apostolos means called physically and sent away. Ozana, ozana, two ladies, come, come, come. Ozana, hayi, woza, woza, woza. Ungesabi. Ujwayele ekhaya, ungesabi, woza mzukulu, woza mzukulu. Ngikhululeka nje, ingane yami. Ngikhululeka. Safundisa umndeni wami kulezo ama examples ngekwaya. Siyafunda izinto. All right. These are my servants. Alright, hamba 70 yami, uyongilandela leya ncwadi elapha ekhoneni. Wena mzukulu, hamba ulalela bhodwe, yena libhodwe liqukulu, uze nalo la. Hambani. Alright, buyani endaweni zenu. Ngitheni labele kulama servants? Ngibabizi, qalanga kwathuma. Wenze njani? One, babizile. Two, ngabathuma. That is the concept, apostolos. Babizwe inkosi uJesu and gave them instructions: go and do that, come and go and do one and two. Ngibonga inkosi. Now, you don't sleep and wake up and change the title of being Mr. Keswa, Dr. Keswa and Apostle Keswa. Don't do that. Uyabizwa inkosi uJesu and given instruction to do what? One, two, three, and then you are called an apostle. Ibathuleka, sengivukile. So umpostoli now, bazalwane, kukhona lesibiza nge-doctrine. Ngakhuluma nge-doctrine, ngafundisa ngekwadi, babekhona odlamini. Ngathi enye into esixabanisayo ebandleni, ezibandla kungakhuli, siba lokuba ngama-doctrines, ukuthi hayi, lokhu kwenziwa ebandleni lakithi, lokhu akuvumelekanga, lokhu. Abona ukuthi hawu, lana lokubamba into encane ngakaphumanga. Ama-doctrines ayaxabanisa, ama-doctrines abenza abantu baphume, athi hayi, ngoba indawo lengabangwa khona lezi zinto lezi. Ngiyabonga inkosi. So in the Brethren Church iyakholelwa kwi-doctrine yokuthi ama-fivefold ministries awumsebenzi ekumele wenziwe ekukhuliseni ibandla, but not as a title. Amen. They are there, but not as a title. Ngiyabonga inkosi. Let me take the simple one. Ngiyabuya, ngingaqedi ngopostoli, ngiyabuya. Let me take the simple one. In our Brethren Church, there are people, okay, sibuyele kuyona le ndaba. Ake sibhekisise le ndaba le, ngingafuna ukunithusa kakhulu. Umpostoli obiziweyo. Nakube uPaul uthi uyena ungumpethiselela bazalwane. Le ndaba yoPaul nopostoli bakhe, he keeps on hammering it. To hammer means ugcizelela into kwasa uyifaka ngenkani. Amen. Uyenze encwadini yabaseGalatia, wayenze encwadini eziningi ezibhalile, ngingumpostoli obiziweyo nothunyiweyo. Amen. Now, balu 12 abafundi benkosi uJesu were called disciples. All right? Besawu 12 wababiza, wabathuma, Matthew 10, Mark 16, wabathuma, yes, 2 by 2, yes. That uMateyu 28 esevala wabanikeza the Great Commission kahambani. Amen. Wabathuma, mina sengihambile ngoKristu Jesu indodana kaNkulunkulu, ngibuyele ekhaya. All that you do, hambani nenze abafundi, nibabhaphathise. Amen. Babiziwe, bathunywa, so they qualify for the name apostles, apostolos. Amen. Now let me read one, osifundela Ephesians chapter 15, so Ephesians chapter 3 verse 20. Abasefeso chapter 3 verse 20. Verse 3, verse number 20. Yeah. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenze kithi. Okay, Galatians chapter 3. No, some chapter 2. Because, yeah, same lokhuzana we. Amen. Ephesians 2 verse 20. Yeah. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti, uKristu uJesu uqobo lwakhe eyitshe legugu. Mayibonge inkosi. Leli verse, bazalwane, elinye lamavesi awususayo umsindo mekukhulunywa nge-church doctrine. Le levesi elifundile uDlamini. Ake ngishape kancane Dlamini. Nakhiwe. Haleluya. Amen. Uthini mina? Nakhiwe. Qhubeka, Dlamini. Okay, Dlamini. Ngakho aniseyibo abofakazi nezihambi, kodwa seningumbuso kunye nabangcwele, ningabendlu kaNkulunkulu, nakhiwe phezu kwesisekelo sabaphostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe legugu. In other words, bazalwane, inkosi uJesu uthi thina as abalandela yena sisesilibandla elakhiwe, lakhiwe phezu kwesisekelo esinesekelo prophets and apostles. Now these two key words esibhale lana sizilandela, bazalwane, from the Old Testament kakhulu, ukuthi inkosi ubaba uNkulunkulu isebenzisa abaprofeti kakhulu ukuxhumana noIsrael ukuze uIsrael azame ukubuya enhlanhlatheni alandele uNkulunkulu. Now because ubekele ukuthi kuyena Israel, esizweni sakaJuda, kuzozalwa indodana kaNkulunkulu through the lineage kaDavid. Amen. Mesizelwe inkosi uJesu, waqhamuka the disciples. uNkulunkulu Jesu yaphinde ababize, abathuma, base bangababa ngaba-apostle. So ke basically ibandla kaNkulunkulu from Old Testament lakhiwe kwi-foundation yabaprofeti, kwi-New Testament lakhiwe kwiphi? Kwi-foundation of the apostles. Are you still with me, bazalwane? So the church line foundation abaprofeti and apostles. Yini foundation? I-foundation isisekelo ekuthi bese sakhiwe isisekelo, i-foundation yendlu igqibeke, bese kugqama ini? Indlu. Nasala iglasi lami, madoda. Funa ukuthi babo ufuna ngekhalela yedwa, izoba sengathi ngihloko sami ngiyamkhetha la. I-foundation, bazalwane, mase wakha indlu iyasithela, ngithi kugqame ini? I-structure sendlu. Are you with me? So kahle kahle i-foundation eyabaprofeti, eyabapostoli ikhona, but kugqameni manje i-structure sendlu. Sayakho i-foundation lendlu. I remember uMadlokovu ejuluka emanzi, ukuhlushwa kujuluka vele meshumayela, wejuluka bemanzi. Ayakho i-foundation, but can you see it? Awuyiboni. Ubona indlu. Amen. So namanje i-belief yebandla labazalwane is saying if church in a foundation eyabaprofeti esingababoni, in a foundation eyabapostoli esingababoni, basibonani? Ibandla eliholwa ngubani? Inkosi uJesu. Ngicela ungilandela sengizwile. Angifuni ukukhuluma ngamanye amabandla, abazalwane. Kuyinto enhle le nani bashumayela, please ngibozana ukuthi sibalele igxila amanye amabandla. Amen. Because abambelele kwi-doctrine akholelwa yiyona. Amen. Nathi as brethren sikholelwa no doctrine ukuthi abaprofeti nabapostoli babe yini? The foundation of laying the church. Now the church is in operation. I-foundation ikhona, but injani? Isithelo. Amen. Uyasizakala ke, ngane yami, ukuthi bekubuza mzukulu, "Oh, wena ukhonza brethren, ubani umpostoli wenu?" "Hayi, asinampostoli." Bahleke, bagigitheke. Kwesuthi, "Hayi, thina sikholelwa ekutheni umprofeti nompostoli bayini? Foundation of the church." Njengamanje ubani uphethe ibandla? UKristu. Bashaya ngalo verse, Ephesians 2:20. Amen. Ukubuza ukuthi ubani umpostoli wakho. Ubani umprofeti wabo? I repeat, bazalwane, asibagxeki abanjalo abazibiza amagama. Nizwa kahle? Is believing in the doctrine of the Bible. All right. Don't go and say asibafuni. Don't go and say ba wrong. Lokhu kwaphalazile esifundweni sami sanamhlanje. All that I'm saying ukuthi i-doctrine esikholelwa kuyona yile ethi by foundation of the church. Now bakhona, but asibaboni, instead we see Christ as the leader of the church. Amen. So Paul says la kule ncwadi, one, he is a born servant, two, umpostoli obiziweyo. The reason why agcizelela indaba yobupostoli, because kwakukhona abayiquestionayo indaba ukuthi wayengekho uPaul sibiza inkosi uJesu. Zamani. Ukuthi abuye mfana ngibheka. Hayi, ngibheka mina, ngiyabukela. Noma upolishe usanda kushada uyacebezela. So abamkhwenisha uPaul ukuthi wena uzibiza ngompostoli ngaliphi, because awuhambanga nenkosi uJesu, awubizwanga, wenzwanga igolethi yolwempilo lomzukulu, awubizwanga ingweti babizini ngabanezi instructions ngabathumi, but wawungekho, Paul. So umpostoli kanjani na? Amen. Siyafunda, bazalwane. Athi shona ngapha ngisho abakhona inkosi oPeter bayaqala uthi hayi lo, hayi ayasizwa, kodwa bakhona bathi futhi lo wayekhona umdlangula uStephen. Amen. Yakhumbula kwaStephen ukhandwa ngamatshe, wayephambili, waye chief organizer futhi uzobulawa kanjani uthixo, wayebulawa yini inkolo kaKristu Jesu. Futhi lona umshikashika wakhe ukuthi wayebulala, wayezingela amaKristu. So uPaul, yabazalwane, uthi hayi bazalwane, nami ngobiziweyo. Amen. Nami nginikeza instruction yokuthunywa. Amen. Ashe ivule indaba ukuthi uPaul athi ngelinye ilanga ngihamba ngiye eDamaseko, ngithi ngiyokwenza leyo ndaba yokuqinya amakholwa, ngabophe, kodwa inkosi uJesu engibiza endleleni. Amen. Bese imbizile inkosi uJesu, egcinanga lapho, yamnikeza instruction, hambe eAnanias. Amen. Iyobhabhatiswa. Ananias mendoda naye, hambe uyohlala eArabia for 3 years ufunde. Akabizwanga lo muntu, ubiziwe, given instructions, wathunywa. So ubuya uphosepha uyavutha phela, because naye he is now a fully fledged apostolos. Bayibonga inkosi. Isikhathi sami 15 minutes. Oh, kwamalethi. So akukushimela ngisebenza 30 minutes. One verse. Amen. Awufunde futhi lezi verse. Funde sengicishile. Romans. So. Yeah, Romans 1 verse 1. Romans 1:1. uPaul, inceku kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Bazalwane, ngengilunge ngalo text verse yami. Nizwe text verse? Ngisho njalo ukuthi asisebenzise laba tekisi engabe sithi okupheswa wathi text verse lana. Ayi, ngengilunge kwami kwesikhathi sami, ngidlala phasi manje ukuze ngibambe isikhathi. But lesi asivaleke le verse lokuqala. uPaul, inceku kaKristu Jesu, umpostoli obiziweyo. Ah, ngeke bazalwane. Ke number 3 lapha ku verse 1. Onjani, bazalwane? Owahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Nasi isifundo, bazalwane. Ukwahlukaniselwa. Kusho 16 sobe simbonelelayo, bazalwane. Asivumelaneni.